Hey, insizwa zaziphila isifuseke. Mngani zakwethu, ngiyezwa nje nomhla ka-1 wangibala wathi mina nginikwa imali kwaMaskandi, mina ngikhuluma ingqondo yami, angithunywa muntu. Wasuka lapho uMthabangi uthi mina ngiphiwa imali zangoma, akho sangoma esincomayo mina. Nengisihambayo. Mina ngihamba inyanga yakithi oGaneni nobaba omkhulu uMadlamini, umama Madlamini very powerful. Omunye umuntu ke engimncoma engake ngamncoma ingane kaMakachiko. Umuntu oyitshitshi upowerful uma esebenza nje ukulapha manje ngambona ethandazela amanzi esiza nje phambi kwami. Yabo. Ngambona ngalokho. Kodwa hayi ukuthi sengiyoma ngimncoma ukuthi yabona inyanga endumandumane eyaduma eGolo. uMakachiko wangibhulela ngaze ngalokhunja ngathi mina ngeke iHenisi uginqethu amabhodlela eHenisi lo muntu lona udaki ungafa. Washo nje izinto zami elahlekile futhi ezizobuya. Ngathi mina uhamba ngakho angibheke phansi impela ngilalele. Hawu uthe umethu ngibona estage ngiba MC ngiba hayi ngavuka kavula amehlo ngaqonda uba uyabona ke manje ungitshela ingujikho yiphu udakiwe. Ngasho kanjalo kumngani wami ngenhliziyo ke kodwa ngithi kwaphela u2 months ngafonelwa eKZN nomfundo mnika nomkhonto angikwazi lo muntu uyangisukela engibiza ngizoba uMC. Hawu yebantu ngakhumbula uMakachiko wangibhulela wahlahluba ukuthi ungibona ngishintshana estage eningi ngizoba uMC. Ngathi abantu wayeqinisile ngangithi udakiwe. Uyabona? Akekho ke inyanga ekithi ngincome ngiyenzeni ngadalula nje ukuthi cha lo muntu mangabe ngicela usizo kunomuntu oxakekile uyayengenelela nginika imali. Bangibhalela kabantu ukuthi lo muntu lowo ungiqole 75,000 imali endoda yami ngishonelwe ngihlangana nalapho futhi ngeke ngiqamba manga nganza kwethu anginalo uzwelo lwenu. Nina nifike nisithuke lapha nithi education is a key, education is very important. Nihambe niqolwe inyanga no grade 6, grade 8 imfundo, grade 10, only grade 10. Qolwe yimi no grade 10. Hamba ukweleta amaPentecostals house uhluleke ukwakhokhela. Kanti le education ibaluleke kithi. Uma nibona thina singafundile, nina inisize ngalutho, nidliwa izinyanga engafundile. Dliwe zonke iqimqimi zenyanga engafundile. Nikwelete nidlule iholo lakho uyokwenza ikwelete edlula iholo lakho ungakwazi ukuphila. Education manje kanti ikhi kuphi? Ivula phi le education? So mina angizweli ngisho yedwa nganza kwethu oqoliwe ngoba nihlezi nisichomela ngokuthi education is very important, education is a key. Iyanisiza ke le education ukuthi nimanage impilo zenu. Angizweli umuntu. Hawu ikhiphile imizwano bengimthanda. Education phela isebenze kini. Ningaqolwa izinyanga. Kodwa ngibhlungu indlela amajonga aphila ngayo. Obaba bakusasa laba amadoda emizi ahlalela ukuleva ko TikTok nomunye ayibone ngathi ungcono nomunye mina ngibathanda bonke. Ukhuluma igama elinzima namhlanje uThabanga wathi I hate you Zwane. Ngafollowa uye mina ngamfollowa back. Ngiyazi ukuthi akangizondi. Ukhulunyiswa ubuhlungu bokuthi ngimtshela leli iqiniso ukuthi ngamadoda manjani akhonkothana ko TikTok ngoba siyamazi wondliwa ubhaka. Ngamadoda manjani usehlulekile enyangeni usengenela kwezepolitiki uzoma ngoMakhanya. Lo Makhanya ukhuphula iaccount yakhe engena kuye kwangathi bayiteam
namhlanje ngoba esethengwe lo muntu amthengile usezoma ngomakhanya. Niyasiphila isifuseke Majongo. Inhliziyo yami ibhlungu ngoba amaZulu kuphela aphila lempilo eyisifuseke, uzenze ngcono kunomunye. Ngiyabonga Cingwane, ngibonile ubiza umhlaka 1 umsondeze eduze ngoba egcineni kosuku singamaZulu sonke. Kwamele sithandane. Zinye izizwe ziyasihleka indlela esiphila ngayo isifuseke. Ngambona eseshisile umfaniswano wama-Blue Nation. Yabhlungu inhliziyo yami ngoba ngumuntu, ngangenwa abantu abadala noma sekwenzekile izinto umuntu engihlukumeze kangakanani wangiqambela amanga, kodwa lobuntu nento engayifundiswayo emathongeni ukuthi ukuze uhlale uhlambulukile ngoba usebenza ngabantu kumele uyidlulise ezinye izinto, noma umuntu angaxolisanga mara kumele udlulise ezinye izinto ezibhedayo ngoba awumazi lo muntu bekiphi ingcindezi azakhuluma izinto ezibhedayo. Ngoba usebenza ngabantu kumele uxole, uhlale unokuthula ngaphakathi. Ngakubona ke Macingwane yomlanda umhlaka 1 umhlalisa phansi usho ukuthi imbi le nto leyo, noma nawe uhamba nobuhlungu uthi hey uthukiwe ngabafazi bakho ukhuzani. Ngiyazi ukuthi nalonto leyo sayoyidlulisa Cingwane, sinibone ninokuthula ngoba umuntu othanda ukuthula, wangena impela abantu abadala. Siyakubona uyadlulisa izinto, sifunda likhulu kuwe. Mina bayangithuka ke ngelinye ilanga kuthiwa nginikwa imali, ngelinye ilanga kuthiwa ngilambile anginalutho. Manje ke ngeke ngiye ngalezo zinto, kodwa ke sibe nokuthula kule app. Kuhlungu ukubona amadoda ngoba nina engabantu besilisa niyathunquzana ngesibhamu. Lento lena ngeke iphethe kahle ngani zakwethu. Asiyinqande kusekuhle. Abantu abathi bayamthanda uThabanye abamkhuze. Ngoba uyambona nje ukuthi uyibanjelo umono uyayifisa lempilo lokhu ngoba nayo iyakwenza. Ufike noMabalengwe la ngoDisemba. Shuthi uMabalengwe wangakhokha kahle ngoba ngathi izinto zakhe ziyehla ziyenyuka financial. Wayese egwinywa uBhaka. Wayesebabhizi ngenyanga zaze zaphaphama zavuka emaqandeni. Manje usekweze politika sazi ukuthi ubani lo semgwenyile. Uyabona ibhlungu lempilo ephilwa amajongo ngenza kwethu ibhlungu. Mina into engithusayo ukuthi amajongo ayathunquzana ngesibhamu. Qale bathunquza uDubula. Nje amajongo enga ngeke iphethe kahle le. Igazi lizochitheka nganza kwethu. Ngilibonile. Angifisi ukubona omunye umuntu efa kule app nganza kwethu. Iyekeni lempilo eniphilayo esifuseke. Kwahamba usiqiniseko. Uyabona ke manje sesizohlala esithukile. Nkosi yami uzohamba uMax, uzohamba uThabani, uzohamba amadodana engayabulalana abulalana odwa. Ngathi nganokuthula kule app nganza kwethu. Khona ezinye izinto nje ingabuyiseli eziwubulima obuphindwe kashuni. Tenginyanyisa nje amaZulu ngeke ubone ezinye inhlanga kuthiwa seyihlelilana kuthiwa ya phekwabo bani. AmaZulu hey sinamandla, siphiwa amandla ukucontrol izinto nokwenza izinto ezinhle, siphinde sibe namandla ezinto zobumnyama zokumonelana. Mina ngazi Nkosi yami Thixo akasisize. Hey na amajongo ephila isifuseke. Hey na amajongo engamagolo ngathi ngaze ngwabize wafaka endlini, wafaka isibhakela, walayisha isibhakela kugxiza igazi aphuma into eyindoda eqondile ahambe yogubha ama toilet ondli umndeni wakhe. Uyabo wathatha sizokhanda amabhokisi omncwabo, sokhanda amabhokisi emncwabo eSoweto ngekudala namakhabethe lapha eSoweto emndeni. Ngiwafundisa ama skills lamandla onke awakhiphele laphana. Ibhlungu lempilo ephilwa amajongo.